SIFUNA INDLELA SIFUNA
Isihloko salenkonzo sithi sifuna indlela eya ezulwini. Sifuna indlela eya ezulwini. Incwadi kaDeuteronomy 30 verse 11 kuya 16. Deuteronomy 30 verse 11 kuya 16. Ngokuba lo myalo engikuyala ngawo namuhla awulikhuni kuwe awubude awukho ezulwini kuba uthi ngubani osikhuphukela ezulwini asilethele wona siwuze siwenze na futhi awukho phesheya kolwandle kuba uthi ngubani oyakusiwelela ulwandle asilethele wona siwuzwe siwenze na. Cha, izwi liseduze kakhulu nawe lisemlonyeni wakho nasenhlizweni yakho ukuba ulenze. Bheka ngibekile namuhla phambi kwakho ukuphila nokuhle, ukufa nokubi. Ngiyakuyala namhla kuba umthande uJehova uNkulunkulu wakho, uhambe ngezindlela zakhe, ugcine imiyalo yakhe nezimiso zakhe nezahlulelo zakhe, ukuze uphile wande uJehova uNkulunkulu wakho akubusise ezweni ongena kulo ukulidla. Amen. Njengoba sengishilo isihloko salenkulumo yanamhlanje sithi sifuna ukuya ezulwini, sifuna indlela yokuya ezulwini. Kodwa ngaphambi kokuthi sithi sifuna indlela kuba yokuya ezulwini, kunombuzo okufanele kuba sizibuze wona. Umbuzo okufanele sizibuze wona ukuthi ngabe likhona yini izulu? Ngabe njengoba sithi sifuna indlela ukuya ezulwini, kodwa izulu lona likhona yini? Ngoba kuyenzeka abantu abaningi bekholwe into engekho. Bekholwe into engekho njengoba bekhuluma nje nomkhokheli ekuseni. Okokuqala kufanele sizibuze ukuthi izulu likhona yini. Uma likhona izulu, sazi kanjani ukuthi izulu likhona? Umama wami uLandiwe wayeyintandane enganaye unina, engazange wambona unina, engenawo futhi uyise. Wayese adoptwa umprofeti ubaba mkhulu lo esihlangene naye. Igama lakhe kwakulanda zona, waliqanjwe uyise. Kodwa ubaba mkhulu wafika walishintsha leli gama, wayesethi uLandiwe. Wayesemthatha eyomhlala evela Bahleke, kwase kuba umuzi wakubo kwamama evela Bahleke. Evela Bahleke kwakuwumuzi owakhiwa ubaba mkhulu. Ubaba mkhulu wahamba ngonyaka ka-1935. Kodwa kuthe ngoMeyi 1981 sesibadala nje nathi, seku umholi kubaba inyanga yezulu. Umama wayese uyasibiza sisemsebenzini, safika ekhaya. Wayesethi ufuna ukuyosethula kubaba inyanga yezulu. Wabuzwa yimi ukuthi kodwa ngoba mama sibadala kangaka futhi ubaba inyanga yezulu uyasazi, mina ke ngangisondelene kakhulu naye. Ngathi manje na uzohamba ngimdala kangaka sengiganiwe ngiyokwethula ubaba inyanga yezulu engazi kuumuntu ohlale ngithula. Wayesethi umnewethu cha asenze lokho ositshela khona. Sase siyahamba ke ngoMeyi 1981 saya kwa umuzi kababa olapha na eNgwelezane, sengophohlwe igama lakhe. Sathi mase sifika kubaba inyanga yezulu, umama wayesekhuluma ukuxakile. Wathi umama
ngilethela abantwana bami kuwe ukuba ubabusise ngoba abakaze bengihluphe lokhu bazali. Kodwa kunakho konke ngicela kuba umbhekele bona ngoba sengiyahamba. Wathi ubaba uhamba yaphi? Wathi kufikile ubaba mkhulu wathi kimi usengilandile. Yasethusa le ndaba noba sayiqala mhla umama ekhuluma phambi kwabenyanga ezulu. Wathi ngibhekela abantwana bami ngoba ufikile ubaba mkhulu wathi ungilandile. Yanganambitheseka le ndaba. Sayilalela nje kodwa ubaba inyanga ezulu wayeseyigcila kobunye. KwakuMay 1981. Uthe ngoJuni 1981 umama wangibiza ngangisemsebenzini eDlangezo. Kwafika umyalezo ukuthi umama uyangibiza. Ngase ngiya ekhaya. Uma ngifika ekhaya wathi umama ngizokutshela ukuthi njengoba bengitshela ubaba inyanga yezulu ngiyahamba. Hawu mama uhamba yaphi? Kufika ubaba mkhulu wathi ungilandile. Wathi ngoba sengikhulile asekho isidingo sokuthi ehlale emhlabeni. Ngihlale emhlabeni. Wayegcine emhlabeni ngoba nani bancane. Kodwa ubaba mkhulu ufikile wathi sengikhulile manje sengiganiwe. Usengilandile. Wathi angazi noma uzophela uJuni sebuye wabuya. Kodwa uJulayi mina sengiyowenza senginobaba mkhulu. Angisezukwenza kulomhlaba. Ngathula ngangayi-understand lento isho umama kodwa ngayithatha njengoba isho. Kwathi mhla ka-1 uJulayi ngayo 1981 umama wavuka wathi kade kufike amakhosikazi ka-14 athi athunywe ubaba mkhulu ukuthi abazomlanda. Wathi bafike babuza ukuthi kanti awukagezi besizokulanda. Geza-ke sizofika emini sikulandile. Ngampela umama watshela unina kananga umfundisi. Wathi akaletha amanzi wahamba waya etoilet elokhu endaweni yokugeza. Wafike wageza. Wathi mayeqeda ukugeza wafaka ingubo yakhe emhlophe uMnazaretha. Waya endlini yakhe engenhla wafike wahlala khona walala walindela isithunywa zasezulu. Ngathi uma ngifika ngoba umakoti unina umfundisi wangishayela ucingo wathi hayi bhuti fika kunokukhuluma lapha kamama engakuqondi. Ngathi mangifika umama esendlini engenhla waseyangitshela lento umakoti ukuthi umama unokukhuluma engakwazi ukuthi kusho uthini. Uvuke lapha wathi angimphekela amanzi kade kufike isithunywa zasezulwini amakhosikazi. Athi amlandile segezile kusengenhla. Ngase ngiyahamba ngicabanga ukuthi ngafika ngo 12:10. Ngathi ma ngifika kuye ngamfika se2. Ngamthinta ngithi mama sengifikile kanti akasekho emhlabeni. Ngo-12 zithena ithunywa zasezulwini zizomlanda emini. Samthatha samsa emakhazeni. Kwathi ngosuku lwesibili ngoba sasihleli kuthiwa asikwazi ukulala ngoba silindile. Ngathi ngihleli kusofa ngezwe nje sengathi quantity kufika Octobe. Ngase ngiyambona usesefasteleni. Ngathi hawu nangu mama. Ngase ngiyaphuma. Uma ngiphuma ngamfica phansi. Esesemakhazeni.
wayesethi cha ngizwe kuwe ngifuna ukuthi ngokutshengisa ukuthi ubaba mkhulu ungibekephi ngifuna ukuhamba nawe wayese uyahamba nami sayofika evela bahleke ivela bahleke ilo muzi lo ubaba mkhulu owayembeke kuwe kusukela emncane ivela bahleke ilo muzi lo esathi nathi masisuka kwaMpanza nasuka kwaMpanza ngina 10 years sawuhlala khona sakhulela khona kodwa uma umama esebuya uthi ungisa evela bahleke ngawufica lo muzi ngaleso sikhathi angazi noma manje usekhona wawungasekho lo muzi ngoba kwathi makwehlukana ibandla la ngakithi la ushiya kwase kuyihlane nje angazi noma babuye bawuvusa yini kodwa leli vela bahleke umama owangisakulo kwakuwumuzi omkhulu omuhle ngendlela ongakazi uzoyichaza uyibona angizange ngangena phakathi ngoba ngathi mase ngifika esangweni wayesethi ke umama bengizokubonisa ke lapha engihleli khona nawe uma ngabe sefika isikhathi sakho ubaba mkhulu uyokulanda ezokubeka komusa kodwa ukhona into engikhuluma ngayo ngithena ngabe izulu likhona yini ukhona ukuthi ukholo ukuthi izulu likhona bese bakhona ukuthi wazi ukuthi izulu likhona leso senzo sikamama sangenza ngaba umuntu ongakholwa ukuthi izulu likhona kodwa umuntu owaziyo ukuthi izulu likhona ngoba umama wangitshela esaphila ukuthi uya ezulwini uyohlala nomprofeti umama wangitshela esaphila yonke into umama wakhuluma ekseni ukuthi kuzofika izithunywa kufike izithunywa zasezulwini amakhosikazi ka14 wathi bevunule emlandini nangempela emini wahamba kwangagcina lapho kwathi kuusuku lwesibili umama ehambile emhlabeni engakangcwatshwa wabuya wazongitshela ukuthi hayi ukuthi wazongitshela wazongilanda wathi angiyobona lapho ohleli khona obekwe khona ubaba mkhulu wangithatha ngahamba ngakubona wangitshela ukuthi nami uma sefike isikhathi sokuhamba nanku umuzi wami njengoba ngiphila nje ngiyazi ukuthi kuzofika isikhathi sokuthi ngihambe ngiye lapho umama owantshela khona ngoba wantshela umuzi wami kodwa umuzi wasezulwini engiqonde ukusho ukuthi kwesinye isikhathi kuyafanele ukuthi ufakaze ngawe ungafakazi ngenye into ufakaze ngawe ukuthi wena wazi kanjani ukuthi uNkulunkulu ukhona wena wazi kanjani ukuthi izulu likhona wena wazi kanjani ukuthi umprofeti uIzashembe wayevela ezulwini ukwazi kanjani lokho ngithi ke ngikwazi ngoba umama wahamba wayotshela uShembe ubaba inyanga yezulu ukuthi kufike umprofeti wamtshela ukuthi usemlandile wabuye wangibiza ngingedwa
wafike wangitshela ukuthi usiyahamba sezoconfirma okukhulume sisonke. Wangibiza ke manje sengingedwa wazongitshela wathi mntanami ngiyahamba ngibizwe umprofeti uthena isikhathi sami sesiphelile emhlabeni wayengibeke emhlabeni ukuthi ngikhulise nina sengilikhulisileke manje na seniganiwe sengiyahamba ngiya kumprofeti yena ke wayethi ngiya kubaba mkhulu. KwakungoJuni 1981 mhla kaJulayi 1981 washo futhi ekuseni ukuthi sekufike izithunywa zasezulwini amakhosikazi ka14 afike ambuza athi hawu landiwe kanti awukagezi sithunyiwe ukuthi sizokulanda engaguli bathi sizobuya emini geza bese uyageza umama. Zafika izithunywa zasezulwini emini zamlanda. Ngakusasa wafika yena kimi wangithatha wathi ngifuna ukuba ngiyokutshengisa lapho ubaba mkhulu engibeke khona. Ngiyokutshengisa umuzi esizohlala kuwo. Wangithatha wahamba nami waya ezulwini ngawubona umuzi ngafika elokhuzeni esangweni ngama wangitshela wathi nawe uma kufika isikhathi sokuba uhambe emhlabeni uyoza uzohlala la. So ngiyalazi izulu ukuthi likhona ngiyalazi umuzi wami engizothi mangisuka lapha ngiye khona. Ngithena ngabe izulu likhona yini? So uma ngilimemela izulu ngilimemela into hayi engikholwayo kodwa into engiyaziyo. Kodwa akugcini ngokuba khona izulu. Kukhona futhi indawo amajele akhona ezulwini. Akugcini ngokuba khona kwezulu akhona amajele. Ngijwayele ukukhuluma indaba yomfana wakaMthethwa owayeyinkosi. Umfana wakaMthethwa wakhulela ePhakameni. Uthema elapha ePhakameni eNazaretha. Wayese uyaqonywa khona la esontweni. Waqonywa ngamakhosazana. Wangagcina ngokuqonywa ngamakhosazana. Waqonywa nangomakoti. Wakhuzwa awaze walalela. Wagcina esebizwa ubaba ilanga. Naye wathi mfana yini le oyenza emzini kaNkulunkulu? Wathi uma uwe uganga uboganga kini hayi la endaweni kaNkulunkulu. Wayesethi kodwa nansi into efuna ukutshela yona ukuthi lento oyenzayo ucabanga wena ukuthi uhlupha mina. Ucabanga ukuthi uhlupha abafundisi. Kodwa ngelinye ilanga yonke lento oyenzayo iyohlupha wena. Kwatholakala ukuthi lo mfana ukuhlubuka sekungaphakathi. Wathi ma esuke ePhakameni wayoba inkosi kwaMthethwa. Wayefundile. Ngaleso sikhathi ayengekho amakhosi afundile kodwa wayefundile. Kodwa waphuza utshwala eNazaretha ekhuliswe kuNazaretha. Waphuza utshwala kakhulu. Ngelinye ilanga waya kubaba ilanga kwakungapha ngakithi. Engwelezana. Sekuyingwelezana yonke indawo. Kodwa ngaleso sikhathi kwakukhona ibhasi lika baba ilanga lasisuka empangeni lize lofika lapha nengwelezana. Waya lapho ubaba ilanga. Wafika lo mfana edakiwe seyinkosi. Wayese uyamuza ubaba ilanga ukuthi udakelweni uphuzeleni.
uza kimi for that matter. Wathi lo mfana baba bengomile. Wayesethi ubaba unawo amanzi okumela okuqeda ukoma komzimba wakho. Kodwa unawo yini amanzi okuqeda ukoma komphefumulo na? Lo mfana wavele wahleka wathola ukuthi udakiwe. Umuntu mayedakiwe-ke uhleka ubala. Kodwa akuthathanga isikhathi eside lo mfana wese uyafa. Wathi mayesefile mhlambe kwase kuyophela unyaka. Kwathi ngelinye ilanga ntambama kwakungoLwesihlanu, unkosikazi wakhe ngoba wayeseganilwe elungiselela isabatha, wathi uyabheka emnyango wafica sekunomuntu onqunu enodaka olokhu suke ekhanda lwayelwafika enyaweni. Wabaleka lo makoti wangena endlini wavala isicapha. Emini uthe mayesevale isicapha kwasekhuluma lo muntu. Wathi masibanibani musu kumbalekela imina umyeni wakho. Walizwa futhi lo makoti lelizwe uthi izwi lomyeni wakho. Wayesethi lo makoti kodwa umyeni wami wafa egqoke kahle. Manje uma umyeni wami ngiyakuzwa ukuthi umyeni wami ngoba ngiyalizisa. Lolu daka olusuke ekhanda lwayelofika enyaweni luyisima kanjani. Lokhu kuba uze kimi ungembethe unqunu kuyisima kanjani. Uthiye lo mfana lolu daka lwadalwa yini? Lolu daka ladalwa ungalaleli kwami. Hawu wenza ngangingayihloniphi imizimba yamakhosazana abantu. Ngangayihloniphi nemizimba yomakoti babantu. Ngakhulela ekuphakameni kodwa nangesabatha ngangiwathatha amakhosazana ngiyolala nawo. Nangesabatha ngangiwathatha umakoti babantu ngiyolala nabo. Noma kuwumhlangano noma kunjani ngangingesabi ngangiwenza lokho. Kodwa ngelinye ilanga ubaba wangibiza wathi lento engiyenzayo ngicabanga ukuthi ngihlupha yena, kodwa ngelinye ilanga iyohlupha mina. Uthi-ke lo mfana ubaba wangitshela ukuthi lento iyongihlupha mina. Uthi njengoba ungibona nje angazi ukuthi ngifike kanjani la, kodwa ngihlala ethuneni. Njengoba nangingcwaba ethuneni angaze ngisuke ethuneni. Lonke leli izulu enanikhuluma ngalo angaze ngilibone. Into engiyaziyo umnyama, into engiyaziyo ithuna. Uma kwenzekile ngaphuma ethuneni ngiye ngihambe ngize ngifike emfuleni emkhulu enjengothukelo. Ngaleso sikhathi-ke uthukela laselikhulu nomhlathuzo omkhulu nomfolozi wemfula emkhulu. Othi ngiyahamba ngiye ewuthukela, kodwa uma ngithi ngiyaguqa ngifuna ukuphuza noma ngisuse lolu daka, uthukela livele lome ngaso leso sikhathi. Uthi no ngihambe ngiye emhlathuze ngithi mangabe ngithi ngiyaguqa ngiyaphuza amanzi ngoba angiphuza ngiyoma, kodwa akakho amanzi enginawo.
angizange ngawathola amanzi asezulwini, angizange ngayithola ingubo yasezulwini. Njengoba ngibona njena kangigqoki, uma ilanga libalele ngishiswa ilanga, uma ngabe lina ngishiswa imvula, ngiyagodola nginethwe. Lolu daka luyanginukela kabi kakhulu, kodwa angikwazi ukuba ngilisuse. Kodwa ubaba wangitshela ukuthi lento engiyenzayo ngelinye ilanga iyahlupha mina. Manje na lokhu ukulala kwami namakhosikazi abantu, lokhu ukulala kwami namakhosazana abantu, lolu daka ubunsizwa bami. Manje lolu daka seliyanukela. Kodwa ngangijabula ngenkathi ngikwenza ngithi ngiyisoka. Kodwa lobu busoka bami sebulusizi. Uthi-ke lo mfana wangitshela ubaba, wangibuza ukuthi njengoba ngiza kuye ngidakile, ngithi ngomile, nginawo yini amanzi okuqeda ukoma komphefumulo na? Uthi-ke ngahleka. Uthi kodwa namhlanje na amanzi ayenqaba ukuba ngiwaphuze. Noma ngifike emfuleni omkhulu kanjani ngithi ngidikilwe imfula. Yonke imfula engidikile, ngidikilwe umhlaba. Angikwazi ukuthi ngiphume ethuneni, ngihlala ethuneni. Le ndaba eyakhulunywa ingilosi ukuthi khona ithuna, khona ukuboshwa kwasethuneni, akukhona ukuthi ingilosi yayikhuluma into engakaze ize yenzeke. Sasitshelile ubaba ilanga, kodwa nobaba ilanga wayekhuluma into eyenzekile kwamthetho. Uthi-ke lo mfana, hamba ungiyele kubaba uyongicelela intethelelo ukuthi ngangazi. Manje na ngisosizini olesimangaliso. Ngangikhona ngo-1967 ubaba ilanga esemzini wenkosi kwaNgwenya. Kwabizwa sonke isizwe sakwamthetho, kwagcwele zonke izizwe. Ngiyakhumbula kufika abantu abaningi abangakholiwe. Ubaba ilanga ezokhuluma indaba yalenkosi, angazi noma wayezoyithethelela noma wenzani, kodwa wayezokhuluma indaba yayo. Ngangikhona, kodwa angizange ngezwe ukuthi uthini, ngoba ngalezo sikhathi ama-microphone ayengakabikho, futhi abantu babe baningi kakhulu. Kukhona namabutho onke akwamthetho. Ngikhuluma indaba yokuthi akugcini ngokuba kube khona izulu, kodwa kubuye futhi kube khona amajele. And amajele akhona akafani namajele ala emhlabeni. Akusiyona into yokudlala ukuba ufike ufe bese uthi mawususethuneni umphefumulo wakho ubuye uzohlala esidunjini sakho. Akusiyona into yokudlala le. Akuyona into yokudlala ukuthi ufe uthi mawusufile umphefumulo wakho uhlale emnyameni njengomuntu oyimpumputhe. Ungaboni lutho likhona emhlabeni, ungaboni lutho likhona ezulwini. Akusiyona into yokudlala le. So uma ngikhuluma ngezulu, angikhulumi ngezulu lodwa, kodwa ngikhuluma nangokuboshwa nangejele lasezulwini, ukuthi ijele lasezulwini akusiyona into encane. Kodwa ekufeni akukho izulu nejele lodwa, kodwa nesihobho sikhona.
nesihogo sikhona. Ngijwayele ukukhuluma ngesalukazi sakithi, kwakuyisalukazi sakithi uNomkhwayi. uNomkhwayimba wayeNazaretha kodwa waxoshwa ubaba, ngangikhona emzingo semxosha, wathe ngaphinde be iNazaretha ezefe. uNomkhwayimba wayethakatha kakhulu kodwa wathi mhlambe wafa eseleminyaka eza ku-100 years. Wayesemdala kakhulu ngenkathi ufika isikhathi sokugula. Wathi mayesegula wayese uyaconfessa zonke izinto zenzile. Wabala abantu obabulele. Wabala abantu abawu-99. Ebabala bonke bakhumbula bonke, ngabulala usibanibani enza ukuthi, ngabulala usibanibani enza ukuthi, ngabulala enememory futhi yabo bonke abantu ababulala. Wababala kwakuye kuvuka ekuseni kuyiwe khona beyolalela abantu, beyolalela lesalukazi sibala abantu. Saze sabala ngisho umntanazi. Sathi ngabulala umntanami wahlaba inkomo wayesengincisha isibindi. Ngase ngiyambulala. Lesalukazi esasekhaya, angikhulumi ngomuntu angikhulumi ngento yakweminye imizi, ngikhuluma ngento yasekhaya. Lesisalukazi lesi sakuyisalukazi sasekhaya kwadlula lapho esakhulela khona, noma ngaleso sikhathi sasesiphuma umuzi kodwa sakhulela khona. Lesi salukazi sagula, sathi mase sigula sase umzimba wazo uphuma impethu wonke. Waphuma wonke umzimba impethu. Kodwa asaze safa. Kwaxakeka manje ukuthi uphila kanjani lo muntu ngoba akasaphili. Wonke umzimba uphethuka impethu. Wayesethi uyacela ukuthi wayezulwini uzofa mase ehlanganisa ikhulu labantu babulele. Kwatholakala ukuthi asakwazi manje lesisalukazi ukuthi sizombulala ubani umuntu ngoba phela bonke abantu sebasesaba. Sase siyacela ukuthi kuthunyelwe enkosini ulindelihle ukuthi ezoyisidubula sife ngoba asifi manje. Kodwa kunakho konke ngaphandle kokuphethuza impethu, lesi salukazi kwakuthi makusebusuku bese siyavutha. Sivutha impela, kube isipoki ebusuku. Kodwa emini kube umuntu okhulumayo. Kodwa ebusuku kube isipoki, sipoke. Sipoke siphila. Ungakaphumi umphefumulo. Ngakho-ke ngizama ukuchaza ukuthi uma ngabe wenza into embi uyaboshwa. Sinabo ubufakazi bokuthi inkosini yakwamthetha kwenzekani. Uma sikhuluma ngokuthi uma ufa umuntu omubi obulala abantu uya esihogweni. Sinobufakazi bomuntu owayekhulumela ephila. Wathi izulu liyamenqaba. Wenza ukuthi nokuthi. Sambona ephuma impethu, ngiyamazi. Hayi ukuthi ngikhuluma ngomuntu engamazi. Ngangisemncane mina. Kodwa ngiyamazi njengoba ngithi nje wayemdala ngiyamazi. Hayi ukuthi ngikhuluma ngomuntu engamazi. Ngoba wayengwakithi. Waphuma impethu umzimba wonke. Kodwa umphefumulo wangaphuma. Noma ufika khona ungazi ukuthi umuntu kanjani lento. Kodwa lento isisilwane, lento enukayo, lento ongayiqondi ukuthi imi kanjani umuntu kanjani, kodwa ikhuluma. Kodwa ebusuku ipoka. Kodwa ngisho seyipoka ekhulume. Ekhulume ipoka. Manje na-ke ngikhulume ngezinto ezintathu out of so many things ukuthi
izulu likhona ngathi ijele lezulu likhona isihogo sikhona nginikeza ubufakazi bokuthi uma ngithi sifuna indlela yokuya ezulwini sifuna indlela yokuya lapha esazi khona ukuthi kukhona sifuna indlela uthi la ushembe sifuna indlela eya ekhaya ezulwini kodwa le ndlela eya ekhaya ezulwini yedlula ezingozini ibalimazile abaningi abayithandayo akakho umuntu ongathanda ukuyezulwini kodwa iyabalimaza abantu indlela eyezulwini sonke iyasilimaza uthi-ke ushembe ayancikaza ayesama amagwala athi ungcono singafeli imoto baningi abantu abangayazi indaba sezulwini uyawuzwe umuntu ukuthi akayazi indaba sezulwini ethi ngisazoke ngibone ngisazoke ngicabange bese ubona ukuthi lo muntu akayazi le ngoba uma usazokubone ukuthi uyezulwini usukusho ukuthini uma uthi umuntu ngisazoke ngibone ukuthi ufanele ningiyezulwini usukuchaza ukuthini indlela eyezulwini ibalimazile abantu bonke including us baningi abantu engeke ngibezwe bethi ngisazocabanga ngisazobona ngithi uthi lo muntu usazobona ukuthi kufanele ningikholwe kufanele ngilandele uNkulunkulu kufanele ngiyezulwini ilokho sazobona kodwa angicedanga ukhona umehluko phakathi kwamprofethi nengilosi ukhona umehluko phakathi kwamprofethi nengilosi umprofethi umuntu wala emhlabeni oyaye embatho umoya kaNkulunkulu bese ekhuluma ngomoya kaNkulunkulu kodwa isimo sasemhlabeni ingilosi isidalwa sasezulwini esiyaye sithathe isimo sasemhlabeni ukuze sifeze lokho esike sikuthunyiwe ezulwini sikufeze emhlabeni ingilosi isidalwa sasezulwini ikwazi ukuthatha noma isiphi isimo ngokwemvelo yayo ingilosi inamaphilo kodwa ingilosi kayiveli kumuntu engamaphilo inamaphilo ingilosi ivela kithi iwumuntu nje kusukela ngo-2006 kuze kube namhla sihleli nengilosi kusukela ngo-2006 kuze kube namhla sihleli nengilosi ukuhlala nengilosi itself is a proof beyond reasonable doubt ukuthi izulu likhona ayikho enye iproof beyond reasonable doubt engakutshela ukuthi izulu likhona njengokuba uhlale nengilosi sihlalile nengilosi yonke leminyaka manje 2019 yafika ngo-2006 ingilosi uma namhlanje ukhuluma ngengilosi kumina
awukhulumi ngengilosi njengabantu bonke abasemhlabeni abakholwayo ukuthi ingilosi ikhona. Mina angikholwa ukuthi ingilosi ikhona, ngiyazi ngoba sengihlale nengilosi from 2006 kwaze kuba manje u2019. Namhlanje na siyayazi ibehavior yengilosi ukuthi ingilosi ibehave kanjani. Namhla siyakwazi ukuthi ingilosi igqoka kanjani. Namhla yonke into impilo yasezulwini siyifunde ngalomuntu othunyelwe kithi. Namhlanje na siyazi ukuthi ezulwini kuhlalwa kanjani. Siyazi ukuthi esihogweni kuphilwa kanjani. Siyazi ukuthi elokhuzeni amajele asezulwini ami kanjani. So to us sifana nomuntu angaze ngiye eAmerica. Kodwa uma ngase kufike umuntu wasema-America ezohlala nami ebuye phindele eAmerica ebuye ezwe la eAmerica, then automatically uzoyazi eAmerica ngoba lo muntu ohleli nawe uzobe exoxela ngeAmerica ngoba ukubo yonke ingxoxo yakhe is about America, and he makes you understand and like America. So the same applies to us. Ingilosi ayikho enye into eyikhulumayo ngaphandle kokuthi ixoxele ngendaba yasezulwini. Ayikho into ingilosi ezokuxoxela yona ngaphandle kwengozi yokuthi ungamlaleli uNkulunkulu. Noma isiphi isikhathi ikhuluma ngendaba yasezulwini. Noma isiphi isikhathi esikhulumayo ikhuluma ngokuthi kwenzekani uma uboshwa, kwenzekani uma uya esihogweni. Yiphi indlela ongase uzivikele ngayo ukuba uye esihogweni? Yiphi indlela ongasivikele ngayo ukuthi uboshwe? Yiphi into ezokwenza ukuthi ungayezulwini? Yiphi into ezokwenza ukuthi uye ezulwini? That has become our life, our daily life. Ngoba ingilosi mhlawumbe ngosuku yafika 3 days, mhlawumbe ifika usuku olodwa, kodwa azedlula insuku ezintathu ingilosi ingafikanga kithi izokhuluma indaba kaNkulunkulu. Zonke siphila manje na sithi sisemhlabeni sibe siphila ezulwini ngendaba yepresence yomuntu wasezulwini phakathi kwethu. So uma ngikhuluma angikhulumi njengabafundisi nje abakhona emhlabeni abangena umoya ukulokhuza, ngikhuluma into engiyaziyo. Uma ngithi asiye ezulwini, ngithi asiye ezulwini ngoba ngiyazi ukuthi likhona izulu. Kunezinto eziningi isimo sasezulwini esingasixoxeli ngisho abantu ngoba there is no need for that. Kodwa ingilosi siyazazi. Nenhlobo zeingilosi ukuthi khona ingilosi enjena siyakwazi. Nasezulwini ukuthi idalwa zakwezulwini zimi kanjani nehierarchy yasezulwini siyayazi. But there is no point in teaching you about the hierarchy yasezulwini because okubalekile njengamanje kini ukuthi niya kanjani ezulwini. Angazi-ke laba abalandelayo abasazocabanga ukuthi uma ngifike ngikubekela imali uthi wena ngisacabanga ukuthi ngiyithathe yini, ngikubekele igolide uthi ngisacabanga ukuthi ngilithathe, kusho ukuthi you are still doubting ukuthi igolide leli. Kuma kanjani ukuthi udoubt ukholwa? Ayikho enye into oyobuye uhlangane naye emhlabeni edlula lela endlini. Ayikho. Akakho futhi umuntu lesikhathi oyobuye ekutshele iqiniso ngendaba yasezulwini edlula lena engikutshela yona. Akakho.
ungawuhamba wonke umhlaba ngaya kumaKristu uye kumaNazaretha uye ngisho kubaholi bamaNazaretha uye kubaholi bamaKristu. There is none, even ungaya kuma-Muslims, akakho umuntu oyokutshela lento engikutshela la. Akakho. Because imina engihlaleni engilosi. Ingilosi ithunywe ezulwini ukuthi izofundisa mina ngokuthi indaba sezulwini imi kanjani. Kufundiswe mina nomkhokheli. Ithina sobabili esazi indaba sezulwini okufika ingilosi from 2006 kuze kube namhlanje isitshela ngendaba yezulu day in and day out. Singaba nazo izono kodwa ezulwini siyakwazi. Singaba nazo izono ngoba noSathane wenza isono esezulwini. Yabo ukwenza isono is not a question ukuthi uyamazi uNkulunkulu noma umazi, inhliziyo yakho. Kodwa izulu siyalazi. Akakho omunye umuntu ozobuye entshele into engcono kunale ngikutshela yona. Ngoba akakho umuntu oyokutshela into engcono yokukholwa more than ingilosi. Njengoba ngisho ngithi umprofeti umuntu onenyama njengami, ozalwayo ezalwa umama othize noma nobaba othize, ufike isikhathi sokufa efe noma ufa natural noma uyabulawa. But ingilosi has got no mother, has got no father, has got no beginning, has got no end. Ingilosi njalo has got awakwazi ukuthi njengoba kusukela ngo-2006 ukuze kube namhlanje I can't ask uhlaleleni ukuthi ubani umama wakho. I can't ask uhlaleleni ukuthi wazalwa nini. I can't ask uhlaleleni ukuthi uyofa uneminyaka emingaki. By age mayebukeka uyingane kimi useyingane na kumkhokheli. Baba wafika eno 30 years namanje sena 30 years. Mkhokheli manje mkhokheli. Siyavuka kodwa lokho sihleli umuntu owafika eyilento siyona. Wafika cishe ngabe ngangomkhokheli kodwa manje na umkhokheli uyabhuka ulokho ekhona njalo. Sihlala nento esimangaliso. Lento engixoxela yona is something okufanele ukuthi ikuhluphe. Is something okufanele ukuthi ikuhluphe ukuthi lento lena kwenzeke kanjani ukuthi mina ngaba exposed kulento lena engaziwa umuntu emhlabeni wonke. Njengoba ubabona abantu be-excited bemabholeni bekholwa ngendlela ezabo ukuthi kabazi lapha baya khona. Ukuthi abazi lapha baya khona. Abazi. Bonke abazi ukuthi baya. Abazi ukuthi baya. Ukufa abantwana basezulwini akusiyona into encane. Ukulahla uNkulunkulu akusiyona into encane. Akusiyona into encane. uNkulunkulu njengoba nibabona abantu bezigidi bedukile. Akumhluphi uNkulunkulu lokho ngoba noma bengaba zigidi umuntu ufa yedwa. And there's no way of escaping death. And there's no way of sharing death with another person. You can't share death. Ngisho namhlanje ngaqhamuka ibhomu isibulale sonke. But we will not share death. Singafa ngesikhathi esisodwa. Kodwa hayi ukuthi khona ukudideka ongase uphashe nomunye umuntu mase kuza ekufeni. Cha, we are just alone. We are just alone. Ngakho-ke ngiqonde into eyodwa ukuthi masifune indlela eyayizulwini. This time I'm not going to tabulate things that we must be aware of. Kodwa kunezinto kufanele uzibhekisise uma ufuna ukuya ezulwini ukuthi ngimi kanjani lapha, ngimi kanjani lapha, ngimi kanjani lapha.
Ngoba uyakholwa kodwa if you are not aware of those things uyesihogweni. Ngoba inhliziyo yakho iyakusa esihogweni ukhulile. And usathana usebenza ngendlela eziningi to deceive people. Uyabona nje wathi ekhuluma ukhokheli, abantu abaningi are deceived but they are not aware. Ababoni ukuthi balahlekile, ababoni. Uma wena uthi balahlekile uyabathula. Inkosi uselokheni kuzwini. Inkosi usephama kweba.